ufuna thina siyotshela umkhwenyana wakho i-boyfriend yakho Yes. ukuthi lengane le acabanga ukuthi yakhe akusiyona yakhe. Akusiyona That's yakhe. number 1. Yes. Number 2, ubaba wengane umngani wakhe. Number 3, lo baba wengane lo akumngani wakhe uyazi baba wengane ukuthi ingane eyakhe. Yes. So yena yedwa ongazi. Weyedwa ongazi. Shuthi kahle kahle mesizoyibeka nje sive straight to the point. Number 4 ngiyamthanda yena kunobaba wengane. Okay, uyamthanda yena kunobaba wengane. Yes. But ubaba wengane number 5 uwenza kangcono. Wenza kangcono kunaye. Shuthi ubaba wengane uyamhlula yena. Uyamhlula. Mhlambe ezinye sesizathu ukuthi nina naye aninangane. Asinangane. Shuthi kahle kahle since uyena engazi ukuthi ingane ngabani yedwa no 2 nazi. Shuthi angaba nje angacabanga ukuthi uyafana nomuntu wesilima. Nginibingelele ke nginamukele ku Reactive One Stories igama lami uNero. I'm sure abantu sebeyazi. Sabonga kakhulu ukusupporta le channel ngokuthi ni subscribe, ni share, niyibuke, ni comment ama-commenteni abaluleke kakhulu. Okuhle nakho konke ke ukuthi anijajani. Seni understand leyo part is very important. Ukuthi samjudge ngestory sakhe. Kodwa if sinembona emihle siphawule ngawo. But angisho ukuthi ungabi honest ngokukhomenta kwakho but wazi ukuthi umuntu usezowafuna ama-comment ungabe ususho izinto enenhlamba. Yeah. Siyabonga kakhulu lapho. Siswami asikubingelele bese sikwamukele ku Reactive One Stories. Usanona njani? No, siyaphila kakhulu sisi. Siyaphila nathi. Sitholile i-email yakho. Okay, abanye abantu i-email abayazi. Abanye basayifuna namanje. Ngizoyibhala futhi la. Ikhona ku channel, imweza ku description ye channel, but ngizobe ngiyibhale la ukuze abantu bakube lula. Okay. I-email yakho sitholile. Wena unesoka lakho olithandayo kodwa manje futhi into soyenzile ulale nomngani wesoka lakho. Yes. Ya ne? Yeah. Yadida kodwa ke cha ukhona la uzosilandisa ukuthi kahle kahle isoka lakho wesiqale ngalo nje uqale nini ukujola nalo ngabe lo muntu onjani? Isoka lami sino 5 years isijola. But alinginelisi ngasho njalo. Angazi noma ukuphazamisa leyo part ngiyayithanda lethi alinginelisi. Ngiyamjabulela ngiyajabula mengizwe umuntu ethi akanelile. Kodwa ke ngiyengithanda ukuthi ngazi ukuthi awunelanga financially, awunelanga sexually, awunelanga kephi. Like masempedeni. Okay. Angazi noma uyakhathala noma mhlawumbe yena usuke right mhlawumbe khona lapha sethola khona kangcono angazi kodwa nje akasa perform njengakuqala. So nami sengize nga decide ukuthi mhlawumbe ngize ngibone eceleni ukuthi ngenza njani. Because noma ngikhuluma naye ngimtshena ngendlela engizizwa ngakhona akanginaki nje khombisa ukungangilandeli lento engiyishoyo. Okay. Before bekunelisa kamnandi. Yeah, ibe right kuqala. Okay. Manje akasakunelisi and uyakhuluma naye like umukhuluma naye uthini noma mhlawumbe uyakuziba noma uthi hayi uyezwa. Uvele uyezwa and into eyenzakalayo iyaqina induku yakhe yabo. Kuthi mase siphakathi bese ivele yayidedelela. Angazi noma usuke engafocusile noma usuke seyicabangela kwenye indawo. Ngakho nami sengidecide ukuthi ngize noma istofu 66 kakhulu. Hayi angicabangi. Ngabe phela senziwa yini ukuthi sibe ku-6 istofu zonke lezi yonke leminyaka kade right. Okay. Okay. Asanginelisi. Yeah, but ngizamela ukukhuluma naye kaningi ngitshela ukuthi mhlawumbe uzokusukumela lokho. Because ngiyabona ukuthi mhlawumbe kungaba inkinga, mhlawumbe kungaba ukuthi ngoba usuke esutha ngazi kodwa kanjani keke. Unisusola ukuthi mhlawumbe uyacheat. Ngisola lokho kodwa ngibuye ngibe nokuthi mhlawumbe unokugula okuthile. Kodwa ke yena akayingeni leyo keke. Kuhlupha mina ngedwa nje lokho. Akafuni. Okay. Manje wena wenza kanjani ukuthi ugcine ulale nomngani wakhe? Did you approach umngani wakhe kwenzakale na usilandise?
into eyenzekile ke hayi uthi hayi cha ungala kusho ukuthi hayi wenza okuyikho umngani wakhe. Into Okay. eyenzekile umngani wakhe bekadama efika la nje yabo nje sibe nalokho kubukana nje ukuthi siyahalelana vele nami ngeke ngihlale ngamhalela umuntu osilisa ohleze efika endlini yami yabo eze kumuntu wami kulo muntu wami ongasanginelisi futhi suthi kwahamba wathi uzomchecka ngenye day wathola ukuthi akekho mayithola ukuthi akekho ayi sivele siqhubeke sihlale yabo siphuze lawo ma drinks lawo nawe uyazi ukuhlangana ukuthintana kwabantu nje even bethintana ngezandla abantu baphuzile is vele kugcine kwenzeke lokho kanti vele mina vele bese ngifisa ukuvela ukuba naye umngani wakhe because bengisihlale sibukana ngibona ukuthi uyangihalela nami ngiyamhalela. Okay shuthi kuhambe kwahamba esilokhu sitshotshana nje kanjalo ngavele ngakhulelwa lo myeni wami wazi ukuthi ingane yakhe and ngiyamthanda lona nje ngimthandela ukuthi ngoba uyanginelisa kodwa lo ngiyamthanda. awucabanga ukuthi umngani wakhe weza azi ukuthi umnyeni wakhe akekho ngoba enzela ukuthi wena nibe nesikhathi naye? Ngacabanga lokho nami vele ngase ngufisa wenza into engangikode ngiyifisa vele nami even though singakaze sikhulume kodwa nje ngase ngifisa ukuthi ngelinye ilanga sike sihlangane mina naye because ngangibona ukuthi uyangihalela nami ngiyamhalela. Okay mhlawumbe umuntu obukayo uzothi mina ukuze ngipreventeke ukuthi umakoti wami noma intombi yami iye komunye umuntu yini sengifana ngiyenze uma ngabe ingitshela ukuthi cha ayanele? Into okufanele uyenze phela kufanele kushuthi ukusukumele lokho because uma ngisongutshela mina ukuthi angineliseki ingoba ngisonguthanda ngithi ngisakunika ama chances amaningi ukuthi uyisukumele leyo nto leyo mhlawumbe moyilungisa ke kubuya isimo sibe right. So lo wami akaze benandaba nalokho and ngimane ngiyazi ukuthi mhlawumbe uyathola ngaphandle mhlawumbe nangaphandle kwenzeka same angazi. Okay shuthi kahle umuntu uthatha ipoint lokuthi mingabe etshelwa usuke fanele enze something. Yes because usukumthanda mawumtshela yabo umuntu mongamthanda uyalala nje naye mhlawumbe eshayelelo daka lelo vela unandaba naye umiyeke kanjalo and uyahlukana naye yena ngisathandana naye namanje ngiyamthanda futhi phezulu kwalelo daka kalishayayo. Okay imali unjani emalini uyaphana ngemali unjani? Alright emali alright nje alright yonke alright nje uyathandana futhi inkinga isempedeni nje kuphela. Ukuba emalini akekho right ngabe mhlawumbe usomshile ngoba ngenzeka mhlawumbe uthi ngomthando usumthandela le mali le kuhamba kubeli uthando nemali. Wathi phela obviously empedeni akekho right so singabe imali manje kodwa ngabe ngihlaliswe yini ke vele kube kuthiwa nasephaketheni akadedele ngicabanga ngabe sengimyekile vele. Okay ingane imemngaki manje? Ingane sina 2 years manje. Umngane uyazi ukuthi ingane yakhe? Uyazi ukuthi ingane yakhe nalo wazi ukuthi ingane yakhe. Umngane njobe umtshela ingane yakhe uthi nina akafuni kuba no umngane involve enganeni? Umngane wesupport ingane ngandlela thina ngalendlela thina sihlangana ngayo vele. Shuthi umngane uyakuphi imali just ukuthi uyangiphi imali just ukuthi ngisupport ingane yakhe nalo wazi ukuthi ingane yakhe and uyayithanda lo ingane. Why pho umngane angayithatha ingane kube yakhe nje officially? Akukho lulu ngoba namanje ngithi base ngabangani abakahlukana so mina ngifuna indlela yokuthi ngimtshele lokuthi akusingane yakhe ingane kamngane. Okay let's say umngane uthi tshela umngane wami. Okay ngibe kanje let's say ubaba wengane wangampela uthi tshela umngane wakhe lo baba wengane wokudlala ukuthi ingane yakhe ebese nina niyaqhubeka niyathandana wena ungaba ready ukuthandana nomngane kamuntu wakho lokukhulisile ngempela? Umngane kamuntu wami akusiyo umuntu engaphila naye impilo yami yonke siyathandana nje ngokuthi niyajabulisana. Yes akusiyo umuntu engathi nje sengingadecide ukuhlukana nomuntu wami ngesimanga sokuthi ngifuna ukuqhubeka naye. Kodwa futhi uyena umuntu okujabulisayo. Kodwa uyena umuntu ongijabulisayo. Lo ngahlala naye impilo yakho yonke akakujabulisi. Akangijabulisi. Kanti uhlaleleni kuyena kade? Shuthi imali. Ngale kwemali ngiyamthanda lo muntu. Nanokuthi nginethemba lokuthi ngelinye ilanga mhlambe ingqondo izovuleka yabo. Ebona ukuthi kumele ilungise lenkinga yakhe isimo sibuyele sibe right. Okay so wena njengamanje uthi
ufuna thina siyotshela umkhwenyana wakho no i-boyfriend yakho Yes. ukuthi le ngane le acabanga ukuthi yakhe akusiyona yakhe. Akusiyona That's yakhe. number 1. Yes. Number 2, ubaba wengane umngani wakhe. Number 3, lo baba wengane lo akumngani wakhe uyazi baba wengane ukuthi ingane eyakhe. Yes. So uyena yedwa ongazi. Weyedwa ongazi. Shuthi kahle kahle mesoyibeka nje siqonde straight to the point. Number 4 ngiyamthanda yena kunobaba wengane. Okay, uyamthanda yena kunobaba wengane. Yes. But ubaba wengane number 5 wenza kangcono. Wenza kangcono kunaye. Shuthi ubaba wengane uyamhlula yena. Uyamhlula. Mhlambe izinye sesizathu ukuthi nina naye aninangane. Asinangane. Shuthi kahle kahle since uyena engazi ukuthi ingane ngabani yedwa no 2 nazi. Shuthi angaba nje angacabanga ukuthi uyafana nomuntu wesilima. Ngoba ubaba wengane wangampela mevashile nikhona nonke. Ingane nayo ikhona. Usukazi ukuthi ingane yakhe. Nawe usukwazi ukuthi ingane yakhe kodwa yena usuke ecabanga ukuthi ingane yakhe. Yeah, engacabanga ukuthi yena uyisilima kodwa futhi mayumuntu wesilisa onengqondo uzokhumbula ukuthi ngimtshene kaningi ukuthi alibhali lelipeni. Okay. So ngoba lingabhali nje lelipeni mina ngizocinga ipeni elibhalayo yena akacabanga ngalokho ukuthi ngizocinga ipeni elibhalayo because elakhe alibhali and sengimtshene kaningi into eyenza ukuthi ngimtshene kaningi ngoba ngifuna ilungisa ngithi ukuthi libhale ipeni lakhe. Okay, mina ngumuntu wesilisa mhlawumbe ngizongayi understand ezomuntu wesifazana. Uma ngabe umuntu engakwanelisi wena as umuntu wesifazane kuba njani ukuphoxeka kwena? Yabona nje yabona lo muntu wesilisa ngesikhathi enza lento yakhe yabona ngesikhathi liwe mina ngiyitshela ukuthi already useproduceile which means mina ngoba ngigcine ngingaproduceanga kuba buhlungu emzimbeni okungangokuthi ngize ngicabanga ukuya komunye umuntu engazi nokuthi ngizomthathaphi ngaleso sikhathi because ngisuke ngiyitshenile ukuthi vele njengamanje ngizokwenza isex. Okay. Ekugcineni kwakhona mina angiproduce. Okay, moto producer ukhuluma ngovutho ndaba. Ngovutha asifiki uvutha yena mina ngifiki uvutha ndaba. But yena ngazi noma usuke sefikile ngoba vele ngithi sisephakathi nje ngithi ngisa enjoy vele liwe. Mhlawumbe fanele one day Which umlale. means mina ngijabulisa yena ngaso sonke isikhathi ngijabulisa yena mina ngijabule. It's unfair. Yeah. Kusahlahle fanele one day umlalelise lo hlelo lawo gagasi. Bese ukhuluma ngendaba yeze kanje. No, ngiyabona. Ngicabanga singaxabana ke lapho. Umuntu angazi noma uselfish akafunza umtsheni into eyiyo noma iqiniso nje like ngathini. Mangathiwa mhlawumbe mina kade ngibuka amaphone kanje. Bese ngiza kuyena. Yabo ngithi asenze ngalendlela. Uvele yena etshela ukuthi leyo nto shothi bese ngiyenza nomunye umuntu. Yabo nje akafuni ngiqhamuke nje nenye into ehlukile nje. Like manje sibeke isithombeni ukuze sifuna ukuthi abantu bazokhomenta la bafuna nabo ukhomenta be-understand ngabe umuntu owenza luphi uhlobo lomathandana lo mhlambe iziphi izinto azenzayo lo umngane wakho azenzayo yena iziphi izinto akazenzi isoka lakho iziphi izinto azenzayo lo bhuti lo okhulelisile. Umuntu amayikho into akangayenzi. Uyonke into edinga umuntu wesifazane. But ushoda la kulokhuzana. Ocansini. Ushoda khona kuphela but nje uyonke into edinga umuntu wesifazane. Ingakho ngomthanda ke nami. Oh, kahle shothi into amhlula ngawo lo munye ukuthi yena akafiki uvuthondaba uyakufikisa uvuthondaba. Lo uyangifikisa lo akafiki. Futhi kahle lento ibaluleke ngalendlela le. Iyalimaza leyo nto iyalimaza ngoba yazi mawukuthi isiyenzile lento yakhe ngivele ngifisa ngathi ngathola umuntu ngaso lezo sikhathi manje ozongenza ngigcine ngifikile kuvutha indaba ngoba yena usuke sefikile yena maqedelele bhekile mina ngalowo mzuzu angilali sothi kuze kuyasa ngibhekile ngion phela ngiqedanga yayibo ukuthi ibhlungu kanjani le. Okay, I understand ukuthi on kanjani ngoba mina ngi-under age into enjalo ngizazi. Cha, seswami ngiyakuzwa isitori sakho, ngiyakuzwa ukukhala kwakho. Uma ucabanga uboyfriend wakho uzoyamukela kanjani le ndaba?
uyamazi wena uhlala naye Yeah. ukade wamazi 5 years kade nazana mocabanga uyamazi umuntu onjani uzamukela kanjani indaba le Khona kuzoba nzima mhlambe ke ngibuze la ukumtshela kwakho iaim yini ukuthi azi ukuthi akanangane noma iaim ukuthi ngithole solution Ukumtshena kwami ngifuna azi ukuthi akanangane kungaze kube isikhathi eside yabo ngoba lengane uyithanda njengengane yakhe endakanayo enye ingane eceleni. Uwazi ukuthi nje lengane yakhe nje iyona ngane yakhe yokuqala so uyabo ukuthi ibhlungu kanjani lento yokuthi ingane yaqhubeke yakhula yena wazi ukuthi unengane engantakanayo. uyoze efake emafeni Yes. mhlawumbe futhi inzala kanayo ucabanga akwazi ukucabanga lokho Mhlawumbe kanayo angazi mhlawumbe kanayo. And uzophenika kakhulu uma engathola ingane isindala esezowenza zonke izinto ngoba phela umzali wengane ngeke uzumtshela ukuthi njengamanje sengithatha isitifiketi sengane ngiyokwenza ukuthi mhlawumbe emsebenzini yabo uthothi ufuna ukungisurprise ngalokho ekuhambeni kwesikhathi ukuthi njalo ingane ngayenzela ukuthi nami ngibalekela izinto ekanjalo lokho kungenza ukuthi egcine ngibulale uma ukuthi seyathola ukuthi ingane akuyona yakhe sebesenzile zonke lezi zinto lezo. so njengamanje ubona ukuthi isikhathi esiright somtshele awusabi ukumluza wena Ngiyasaba ukumluza kodwa manje ayikho into esingayenza mhlawumbe kungcono early than late kungcono early. okay no siyabonga kakhulu siswami ngesikhathi sakho ngicabanga ukuthi istory sakho sivele clear noma sinzima sizozama kodwa ukuthi ngesizama sizoza sure siyamthola kuyenzeka lokho kufanele kwenzeke uyalazi udaba ngiyathemba ukuthi ngiyanaye ngekaze alithathe kakhulu uzokwazi uzalamukela ngendlela kuyiyona but naye ngifuna azi ukuthi ngimthanda ukwedlula yonke into ekhona emhlabeni ukuthi ngaba nokulingeka lokho ukuthi ngoba ngihlezi ngikhuluma naye into eyodwa kodwa kangilaleli so ngagcina ngasengilingekile nami ngomuntu osifazane nginemizwa ngiyaphila. Into engiyitholayo la kubalekile ukuthi umuntu osifazane ecomplaina noma ekutshela ngezinto ezenzakalayo umlalele ngoba usukazi futhi usuke kahle usuke esiza wena ngoba ngesikhathi umfikisa kuvutha ondaba uzothina akayifuna komunye umuntu osilisa because uyamnelisa wena uyamnika imali umenza nje yonke into edinga umuntu wesifazane uzothini ke akayifuna komunye umuntu osilisa cha sabonga kakhulu siswami ngesikhathi sakho ake sisebenzele ekuthenini ke sihlangane naye yane Nkosi usube nathi ngathi udaba lo lungahamba kahle libe impumelelo ngiyafisa ke ningahlukani and ngiyafisa kungabe khona ingxabano ngiyafisa I-understand lento le but nami ngifisa kanjalo we never know until find out mase sisinaye awuyithi nje manje till next time stay blessed.